2 Corinthians chapter number 4 verse 1. Ngibone umoya womuntu wesifazane ebandleni likaJesu uphuma ubheka phezulu. Wathi mawufika phezulu wehla obuyela khona futhi ebandleni lomoya. Ngesikhathi wehla intombazana yehla izongena phakathi kwebandla. Umzimba wayo wonke unqunu yangena ebandleni elikhala. Yabe sethi ngizele ukuzofundisa abesifazane ukugqoka igarment engaka. Ngabuza ngathi uzeleni? Wathi ngizele nje ukuzofundisa abesifazane ukuthi bagqoke igarment. Angazi igarment yini, mina niyazi bagqoke igarment engaka. Ngase ngithi mina ubafundiselani into? What no, ngiyabafundisa nje. Ku-easy. Even if ugqoke igarment engaka, you can still use the name or call the name of Jesus. Yabanjwa imfihlakalo, yaduduka imfihlakalo, yaphuma yahamba ekhaya, yathi angazi bangiphelana ebandleni ngoba mina la ebandleni bengizofundisa abesifazane ukuthi bagqoke. Kusho ukuthi bazofakwa umoya obufebe. Iserious ke lento kaSathane. Bafethu ngiyacela. Kodwa ke uNkulunkulu uyasilela. Ngiyacela ngisho uthola indawo. Yeah. Ngicela ke sifunde. Bafethu ngicela sifundeni ke. Yeah. Chapter 4. Yeah. Verse 1. Thoba ngoba likhona into uqondana lapho eBhayibhelini. Bozana. Bafethu ngitolelele ngicela sifunde. Ngakho ke Ukona ukufunda njengoba sifunda iBhayibheli lino chapter 4 verse 1 kusho ukuthi 2 Corinthians chapter number 4 verse 1 bese uthi mhlambe sifunde chapter sifundisana nje ngeBhayibheli la sifundisana ngenkonzo. Sifundisana ngenkonzo. Lo baba lo ufica usho mangibuka nje wathi elunguza ngoba mawufunda lapha isihloko sakhona incwadi yesibili yompostoli uPaul usho la wathi ngifundela isafuna ithi yakho isihloko treasures in fragile teenagers. Mawufunda laqala khona nje incwadi yesibili yompostoli Paul ayibambele ibandla laseKora. kusho ukuthi umpostoli uPaul ubhala incwadi uyibhalela ibandla. Kusho mina le ngiyikhuluma ebandleni lase-international. Le ebhalwe lapha ithi incwadi yesibili umpostoli ayibhalela ibandla laseKorinte. Thina kasiwe eKorinte sila lapho thina Greetings from Paul. This letter is from Paul,
chosen by the will of God to be an He apostle. was chosen by the will of God. Yes. Paul was chosen. To be an apostle. Yabona ukuthi lento ye-apostleship ukhona ukugcotshwa abantu to be an apostle. Can I preach? To be an apostle, right? Bese kuba khona ukugcotshwa uNkulunkulu ekugcobela lelo office. Noma ufundile noma awufundanga ugcotshelwe ukuba umpostoli. Now ke lo mpostoli ke bhala ke le ncwadi uyibhalela abaseKorinti uthi ngakho ke njengoba sesinayo lenkonzo ngane zakwethu njengalokhu bazalwane bakithi base-international sesinayo ke lenkonzo njengalokhu sesinayo lenkonzo ngesihe sikaNkulunkulu. iBhayibheli lithi ke lenkonzo siyithole ngesihe sikaNkulunkulu. Asidikibale. Ayidingi lento sidikibale. Siziyekile izindlela zamahlazo asesithe. Ngifuna sibukeke ukuthi sizophuma sibe bangaphi esiyeke indlela zasesithe. Siyazibona lezi ezifika kuMbishop ezinye ezingulwayo bese kuba khona ezinye zasesithe ezingakhulumeki lezo. Uyayibona lento kuba khona ezingakhulumeki zasesithe. Namhlanje ngifuna sihambe nabantu ngathi abanesiqiniseko sokuthi sikhonza uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke. Asishiyi lutho ngaphandle. Besike sakhuluma ngesikhathi esidlule sathi akufiwe angithi. Now ke uma kufiwa ke njengoba sesichazile ukuthi umuntu mayefile kuba njani. Now ke kunezinto ke uMoya Ngcwele azivezayo futhi ohambweni lethu ukuthi noma sesikhonza kodwa kunezinto zasesithe zamahlazo zasesithe singazikhuluma bafowethu njengoba zinjalo. Asikho isikhathi sokusizixoxe namhlanje kodwa ngifuna ukuzwa likaThobani ukuthi lithini iBhayibheli bese ngizwa lesizulu elizochaza lingachazi ngaleli lamaBishop sizwe lona ukuthi libeka kanjani ngoba sisesikoleni bengifisa by 1:30 noma 25 to 2:30 kube ukuthi sengiyaqeda. Lithini lakho brother? Therefore, since God in his mercy has given us this new way, we never give up. We reject all shameful deeds and underhanded methods. We don't try to trick anyone. Or distort the word of God. We tell the truth before God, and all who are honest know this. Therefore, since God in his mercy uyabonakala ukuthi i4 noma i6 sihamba nayo kodwa out of 100 kusho ukuthi noma sithi out of 100 if the 10 sihamba nayo isele le 90. Why isale le 90 kuloko kukhulunywa kangaka kodwa lo 90 awufuni ukungena? But uyabonakala ukuthi sekufushane la siya khona manje ke afike ufezeke iBhayibheli elithi
akusibo bonke. Asikwemene yokuthi akusibo bonke. Akusibo bonke. La ngifuna siyekhona, ngifuna sithole kunento engifuna siyibuke mambishop njengoba ufunda. Leli lika Hloni mhlambe lizoyibeka ngale ndlela engifuna lisho ngayo. Isho ufunda lebani iBhayibheli. Funda. Isingisi la lesizulu. Funda mjoko, funda mfethu. Ngakho lokhu sinale nkonzo. yeah. Njengokuba Njengokuba sahawukelwa asitangani. Manake ba, manake. Kodwa izinto zehlazo sezenjani? Mange ngabuza futhi. Uthi into mawuyilahlile noma uyishiyile so2. Kukhona into oyishiyayo bese kuba khona into oyilahlayo. Into oyilahlayo ngingenzeka into uvela uyilahle. Awukhumbuli ukuthi mawuyifuna lento uzoyithola. Kodwa into oyishiyile uyayazi. The church of today alilahli yeshiya. Sinjalo nje. Izinto asizilahli siyazishiya. Sibonala kanjani ukuthi izinto siyazishiya? Sibonakala sesivuka kithi. iBhayibheli njengalokhu sinale nkonzo sahawuke izinto zehlazo sizenze njani? Ake sizihlole. Ake sizibuke bafethu ngempela ukuthi lezi zinto zehlazo sizilahle ngempela na. Zikhona izinto zangaphandle, izinto othi mawuhamba endleleni mhlawumbe fanele sikazizelele. Khona izinto mawuhamba endleleni zizozilandela mawuhamba endleleni. Kodwa khona izinto engafanele zitholakale kuwe, efanele zitholakale ngaphandle, hayi kuwe. Angazi uma ngisho kahle. Kusho ukuthi uma ufikwa isikhathi sokulingwa, mase usihlambululile ekulingweni lakho ofikelwe yikho, ngoba khona isikhuphukane sokulingwa, ufikele leso sikhuphukane sokulingwa, mase ufikile kumama bishop noma ubaba ubishop noma kubaba umngadi wazihlambulula. Isho ukuthi leyo nto mawusihlambulula wenze njani? Wenze njani? Ngicela ukubuza bafethu ukuthi ngicela ukukhuluma ngalolu hlobo khona nizokuzwa kahle. Yonke ama-toilet asemakhaya ethu, izinto enazifaka kuwona, manje ngaphinde nizibone futhi sezivuka endlini ningathi. Isho ukuthi into okade uyilahlile ibuye esitamkokweni yabuyela endlini. Kanjani? Kanti into oyishiyile uyishiya phambi komnyango uphinde uyibone, kodwa oyilahlile uyakhohlwa yiyo. Yebo. Ngama amagama izinto azishiywa kodwa ziyalahlwa. Le nkonzo akuyona inkonzo yokushiya kodwa inkonzo yokulahla. Alright. Asikwazi ukujikela entweni enjani A1 njalo. Isho ukuthi lento asikwazi ukwenza njani? Ukulahla. Siyashiya. Manje ngihlushwa ukulahla. Hayi mali yangihlula. Uyabona nje usohlula enze nje indlela elula. Ake uhlale phansi uthandaze until you pass your nkonzo. Kwanzima manje. Ngeke ngizokwazi ukukhuluma ukuthi nqa ube unale nkonzo. Le nkonzo awungeke
kule nkonzo isho ukuthi akushiyanga awulahlile imvelo isela kuwe usaphila ngekini kodwa abantu bakini uqabene nabo wathi amadlozi uwahlabeli kodwa uyabonakala ukuthi inkonzo awuyelahle into yamahlazo awuyelahle usaphila ngekini kusabonakala kini wakakuphiliza mina ngenziwe njalo njengoba wakakuphiliza uwenziwe njalo ngisalana kule nkonzo kuyela phuma kaQhiliza phuma ngelekeqe phuma nje kaQhiliza phume usho ukuthi into njani shaya. Therefore, since God in his mercy has given us this new way, yabona ukuthi a new way leli Bible ikhulumela lethi ngakho-ke njengoba sesinayo le nkonzo ngesiye sikaNkulunkulu asidikibali. mhlawumbe sonke uzushumayela indaba ethi ngimuze ethi yesho khona ukukhuluma le yozidalo ezintsha okudala ezulu yabona ukhuluma ngosidalo esisha okudala ezulu kusho ukuthi izinto ey'dala azitholakali kuwe mhlawumbe akuyona le nto ekhulumayo nje ngomlomo uthi siyidalwa kusho ukuthi uma uthanda sekushumana kamnandi yento uyathi sizidalwa kusho ukuthi kunabantu abasuke bekhubazekile bethanda ukwenza izinto ngenxa yokuthi bakhubazekile bangakwazi ukuzenza kusho ukuthi ikhona into othandayo ukuyenza kodwa ngenxa yokuthi sekune new way manje i-new way ayiwisi kulento ethanda yona ukuthi ubuye kuyo i-new way iyakujikisa awubazalwane asingacorrectwa njalo enhlambulukweni ikhona indlela esingazicorrecta ngayo emfihlakalweni sekumane sidinwe nje sesidiniwe sekufanele sihambe senhlambulukweni izifike ekudinweni nje bawuvela uyibona spiritual ukuthi lento izongifaka ogebeni ngoba mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisidalwa esisha okudala nje kudlukile ivukaphi lento uzilungise wena ungakayi umhlambulula akathwali umthwalo ebengafanele uthwale ngoba nathi khona umkhokheli nje yicala umuntu uzobona ngoba ezoya kumkhokheli Nkosi yami. new way iBhayibheli ngiyafunda iBhayibheli lethu the very same Bible baba iBhayibheli lithi umuntu ingqondo yakhe ikaguquliwe akakwazi ukuhlola izinto ezifunwa uNkulunkulu lutho uyazi ungabheda ubhede ukuthi uyazi ngizibone senamanga abeke phamela uzibone sowubhedile awuzibonanga sowubhedile bowubona ukuthi uyobheda wathemba ukuthi kunomnyango ovuliwe ekuthiwa bonke abona lo themba kuyo bayohlambuluka wavele wayithwala lento wakhohlwa i-new way iBhayibheli lelo sisikiye ngaliso likhuluma lithi let God transform you. Once uNkulunkulu wa transform uNkulunkulu wa ingqondo yaguqulwa izinto awuzibuki ngenyama kodwa izinto uzibuka ngezwe lakamoya uthi lento njengoba ngihamba ngiwi-new way ayingidingi le ngiyazikhumbula ngishaya abantu ngesibhakela not anymore sengisidalwa angisenazo izandla kuyezwakala la enyaweni enyameni okungcono hayi u-actor okungcono kungcono impilo la uyabona ngaphansi uyabona la kuthiwa khona ke
endaweni zemfihlakalo. Yizo-ke izinto zemfihlakalo esifuna njalo ukuyohlanjululwa zemfihlakalo. Hayi izinto ezisobala ukuthi nje uvele wathuka umzalwane nje. So uyahamba uyohlala ukuthi ngithuka umzalwane. Umzalwane umthuke ngamuphi umlomo? Njengomuntu omusidalwa nje. Thuke ngani? Thuke ngani? Elula le. We can preach the word. We can pray. We can pray in tongues. But le ndlela ayidingi ama-tongues. Ayidingi ama-tongues le ndlela. No. Ithi Bible njengoba sesinayo le nkonzo bafethu le nto kuba kasize sibe yiyo emsebenzini, sibe yiyo ekhaya, sibe yiyo esikoleni, sibe yiyo esontweni. Philwe lento. Philwe lento. Ayiphilwe lento manje. Ayiphilwe. Uyazi amadimoni axakekile. Axakeka amadimoni. Masifike esontweni. Uyaxakeka. Ukuba faka ibunga ayazazikhumula. Uyena. Uyathandaza. Yazi uyathandaza neBhayibheli yabona. Ngifunda. Funa amanye ushaya. Kodwa uyagcina namhlanje. So sihlangane naye. So simbone eyana lento yakhe ngeSunday. Mawufika kwakhe ukhonkotha njengenja. Ipitbull. Kodwa mayifika esontweni ukhuluma izinto ezithusayo. Ungazi usithathephi ngoba akayazi the new way. Akayazi the new way. Uyabona futhi ukuthi kusimana ayinandaba. Ayithinteki futhi. Ayithinteka komjovo ejova. Joveka. Sinale nkonzo thina. Siziyekile izindlela zamahlazo asesithe asimesaziphatha ngoqili. Bafethu amahlazo asesithe phela ilawa eniwenza emafonini nihleba ngabazalwane. Benganibona abazalwane mina nibhizi nihleba ngabazalwane emafonini. Abazalwane bahambi bahle masofike phambi kwabo kodwa bahambi. Uyabazi abazalwane bami lesonto. Uyabazi abazalwane bami. Uyabazi abahambi abangavolo kahle futhi njani ubazelaphi. Ubazelaphi. Wazi abazalwane bahambi. Uyalazi iBhayibheli uGenesis 1:10. uGenesis 1 uyamazi uthini? Mangathi asucula uGenesis 1 uverse 1. Kodwa umzalwane omumbi uyaziwa. Umaze lapho umzalwane omumbi, umaze emfihlakalweni la nihleba khona. Le nkonzo esinikezwe yona akuyona inkonzo yokuhleba. Akuyona inkonzo yomona. Akuyona inkonzo yolaka. Akuyona inkonzo yokuncishana. Le nkonzo mase uyitholile awuthi ngene nakule. Le nkonzo mase uyitholile ngisho sifike emzini wakho, sifika sidle ukudla kwakho kokugcina. Awusiphuzisa amajuice. Usibikela ukudla la kokugcina ukukhipha efrijini. Pheka inyama sidle. Le nkonzo yabamba ikwenza izinto ongayithandi. Ayimisilanisi inkonzo. Iyaphana le nkonzo, ikwenza uphane, ikwenza ube nothando le nkonzo. Ayikwenza ukwazi ukuhlebe ngabazalwane, ayikwenza uncishane. Ikwenza uphane le nkonzo ngoba le nkonzo sinikiwe. Vele ezulwini. Isho. We reject all shameful deeds. We reject all shameful deeds and underhanded methods. Ongathi mfethu ngama la shameful deeds. Besuma. We reject all shameful deeds. We reject. Isho. Ithi
Siziyekile izindlela zamahlazo asesithi. We reject all shameful deeds. We reject. We reject one. Number two. All shameful deeds. What's not a cause? Ukube le nkonzo sidle kahle bekuzothi kusakhuluma kuhleliwe ubukela itelevision le nkonzo madoda le nkonzo kuthi kusahleliwe ubukela itelevision uvela ubona omunye phakathi ukuthi sekhala ngemini sekuyaziwa ukuthi kwenze njani kusho ukuthi sesithele yena lento aseyibuka manje ifihlakalo iyachitha. We reject all shameful deeds. So now, yes. Listen. We reject all shameful deeds and underhanded methods. Siziyekile izindlela zamahlazo asesithi. Ngeke bafowethu. Kusho umuntu ngeke ayikhulume into engekho. uNkulunkulu ngeke ayishiyele. Awusho futhi. Siziyekile izindlela zamahlazo asesithi. Yeah. Asambe sisaziphatha ngobuqili kumbe sihlanekezele izwi likaNkulunkulu. Thabezi, leli Bhayibheli lakho ukuthi lifunde. Abafuna ukufunda lapha futhi. Hayi laba na. Ulalele lapha. Kodwa sizilahlile izinto ezifihliweyo zehlazo. Yemngani. Uyabona abantu abahamba ngobuqili kule nkonzo. Awuke wayivuma le nkonzo. Kanti futhi uzohamba ngobuqili. Izokuhlanza mzalwane ngekukhona. Yokuhlanza kude, ikuhlanze kude kuyoba le seshweni sithi sihambe eThekwini sizomela nje. Hayi ngoba sabona seyenkonzweni. Sithi siyahamba nje ngoba iyadalula. Ikuhlanze mzalwane phambi kwethu ikuthi kuqhaka kathathu. Sikufike eyintweni zehlazo nobuqili bakho bubanjwe. And buvele obala. Le nkonzo uyabona le nkonzo le nkonzo lenkonzo noma ungafaka isuit and tie. Ayinandaba. As long usaseqilini. Ayinandaba netie. Ayihloniphi isuit. Uyabona ukuthi isuit ende. Ayinandaba ukuthi ugqoke isuit ende. Msuka nimphalaza. Nani futhi niyo babele. Kanti hayi ngoba beyiqonda umphalaza ukuthi ayifuni yona. Okay. Lutho ngibani iBhayibheli lithi anazi yini ukuthi imizimba yenu ithempeli likamoya. Now ithempeli likamoya liyakhathana ngobuqili libuhlazi. Kube ngathi uyahlushwa kanti awuhlushwa ubuqili bakho ngoba ubuqili bakho buzobanjwa ngisho ngabe kusefonini. One day sibambe ifoni sivele siyithathe ifoni. Hayi ngoba siqonde ukucheck ifoni. Siyithathe nje ifoni sibona into enhle mhlawumbe ngaphandle. Sithi siyathinta ngomuntu ovele kuveleni. Kanti uNkulunkulu ufuna ukubamba ebuqilini bakho obenza nase esidi. Ngiyakholwa manje. Isho bani? Kodwa sizilahlile izinto ezifihliweyo zehlazo. Zilahliwe izinto ezifihliwe zehlazo. Izinto zehlazo zatholakala kuwe futhi. Kodwa futhi utheni zilahlile.
Nasi izinto zehlazo usiphethe ngesandla ushaya sengathi uyelapha kanti uyazishiya wajika emva kwethu wayixosha siyazibona. Nasi impawu zehlazo. Uzwakala nokukhuluma, uzwakala nokuhamba, uzwakala nokuthandaza, kunezimpawu zehlazo. Funda Asihambi ngobuqili asiphambanisi izwi likaNkulunkulu. Yasimakade. Oh, hallelujah. Yeah. Kepha ngokuveza iqiniso sizinqoba kunembeza. Bafethu, uyazi ukuthi ukufa khona abantu abangenwa ukugula, hayi ngokugula ngoba behlaselwa amadimoni, kodwa ngobuqili babo. Bese kwakhona abantu abahlaselwa amadimoni ngoba beyimafulelo semsizini wenkosi. Ukufa uyakubona ukufa ukuthi hayi indlela zokungena zilula. Uvele ungene nje ukufa ngoba umngane wabo. Ungene. Bese kwakhona abantu abemafulelo semsizini wenkosi. La abahlaselwa amadimoni. Bahlaseleke. Kodwa avele nje kwenzeke lento ibizwa ukuthi izinto zehlazo zezenjani. Asilahle bafutha ngempela asilahle. Yeah. Thomas, qedile. Uverse 1. Verse number 2. Okay. Kodwa sizilahlile izinto ezifihliweyo zehlazo. Asihambi ngobuqili. Asiphambanisi izwi likaNkulunkulu. Ukuphambanisa izwi likaNkulunkulu ukhuluma enye into bese wenza enye. Okay. Ayikho into engaphambanisa izwi likaNkulunkulu ngayo. Ngoba ke ukhuluma ngendlela. Ibhale kanje. Isho ukuthi ukhuluma enye into kodwa uphile enye into. Uphambanisa izwi likaNkulunkulu. Usho ukuthi mawuthi akuqondwe kanti ukwekweli uphambanisa izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lithi akuqondwe wena uyakwekho. Uyabona? Uphambanisa izwi likaNkulunkulu. Na ngokwenze njalo utshela abantu ukuthi indlela entsha nansi. Asiphambanisi izwi likaNkulunkulu. Asiphambanisi izwi likaNkulunkulu. Kepha ngokuveza obala iqiniso. Yabona siveza obala iqiniso isho ukuthi nezinto ezimahlazo kithina sizenza esithe zizovezwa nazo obala. Kungcono bafundisa isikolo nje. Uma besayela. Akuselo. Sure ayiseke nje. Ayiseke. Noma ngosha ushortcut. Akuseke. Ushortcut uvele uphala shortcut. Ukhahle shortcut ufunani la. Bese thina sithi ho. Kwenze kwento kanti ayiphala zo shortcut. Aphala la shortcut no. Yeah. Kepha ngokuveza obala iqiniso sizinqoba kunembeza wabantu bonke ebafethu ake phambi kaNkulunkulu. Bafethu phambi kaMongcwele ngifuna ukukhuluma iqiniso. Ngifuna sibuke inhliziyo zethu. Uyazi funa siqale kuthina. Bese siya emphakathini esiwakhele. Bese siya emakhaya ethu. Bese siya emsebenzini esenza khona. Ngifuna sibheke inhliziyweni sonke ukuthi sure si right now. Ayikho uMongcwele into engathi mengabe engasidalula kuyona sijabe. Ayikho. Sijabe ngempela ujabe. Awuyeka bandla. Cabanga nje sokudanse kahle kangaka. Kanti udansa nje ejayele uyisigebeko usekholo. Emva kwakho enhliziyweni yakho khona ubugebengu. Futhi lo bugebengu bakho kuhle ngoba bushelekile ufake neduku ekhanda.
wase ufana nesiketi eside. Thina sibona idumu nesiketi eside, asibone eside. Kanti eside uyazi wena giant. Nomoya ogcwele futhi giant uyazi eside ukuthi uyasiroba. Ngasho wena mfowethu. Uyasiroba, usiroba ngokudansa. Size sijabule sithi sinomzala lodansa kahle esontweni kanti sineqini. Elifikilayo ngemva. Isigebengu sekholwa elisindisiwe. Inkosi ikholwa elisindisiwe. Isigebengu ungcono besayona ungcono for imjiva. Iziyoni lapho for imjiva neziphamana ngemuva ube sekubarobha kahle abantu ubathandazela ngewasha.